Ngisacela ukuthatha wena jongo lami okugcina. Nawe udlulisa wakho umlayezo komhlaba. Ngiyabonga bhuti omdala. Yazi mina ngabanjwa uvalo. Ngavumela ingqondo yami ngibonisa ukwehluleka kwami ngingakazami ngisho nokuzama. Kanjalo nje lami ikhono lomculo lacwila kwaze kwaba sekugcineni. Ngagcina nje ngokuhlabelela mangingedwa edladleni or uma nginolova ematshwaleni. Yazi kuleyo mzuzu ilapho mina engangijabule khona ngokweqiniso emhlabeni. Ngilibona liqhakazile lami kusasa emculweni kodwa ngakusasa uvalo nje lalivele lingihlasela mawala emqaleni. Bese ke lapho ngizibona nje ngisehluleki kungekho ngisho yedwa umuntu osengqondweni kahle ungalalelo wami umculo. Lapho umlilo nothando lentshisekelo lomculo uvalo lubhula ngezimanzi isibhulo. Ngaleyo ndlela nje elami usizi nesifundo ngagodla ngaze ngathwala inhlabathi ngesifuba. Ngilokhu ngicula iculo elilodwa ngithi hlambe ngelinye ilanga nami ngiyoze ngiwathola amandla. Ngiqabalase ngijabulise abantu abasosizini ngibanikeze ithemba, ngibanikeze amandla okumelana nezimo izimo. Kodwa awubheke ngaze ngangena ethuneni ngaze ngathola lawo mandla ngendaba yokuhlalela ovalweni. Ngendaba nje yokuzibukela phansi bheka ngisakhala ngisho sengaba phansi kobandayo. Ngikhala ngovako bangivala ingqondo ngenkungu. Bangithwalisa obukhulu lobu buhlungu imini nobusuku. Bangikantisa nkalo zonke lezi ngifuna abantu bekholelwe kwelami ikhono kodwa mina lo uqobo ngakholelwa kulo. Ngakho-ke nina bakwamhlaba ngicela nazi ukuthi uvalo yebo lohlezi lukhona kodwa ningalinge nivume ukuthi linivimbe ekufezeni awena amaphupho. Ceba ngicela nihlabe nedlule kwavalo kuze kuba la nifinyelela kwampumelelo. Ngaleyo ndlela amaningi amaphupho ayofezeka ngeke angcwatshwe njengaleli lami. Ngiyasicelela. Ngibonga bhuti omdala. Sibonge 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 jongo lami. Onendlebe usizwile.